Hi everyone, njengoba kade ngimthembisile-ke kuleya video engiyenzile previously ukuthi I'm going to be the one who's going to be in charge la ekhishini lakakhathi. This is lunch. Angazi abanye bayibiza ngani kodwa kuthiwa uphuthula bhontshisi lolu. Isipuni esisodwa lesi sokuphaka lesi esikhulu. Then bese kube into yakhona yokwehlisa le. Isimo sibi. La ekhaya kade kunomkhuba ukuthi kudliwa kathathu ngosuku ekuseni emini ntambama. So njengakunalesi simo-ke lesi ekuseni uvuka udla u2 slice wakho, then ilunch le yophuthula bhontshisi soyidla nejuice. So kade sithethisana nje nomama la ekhaya ethi sesizoba ngekhishi-ke manje ngathi no, I'm going to be the one who is gonna be in charge in this kitchen. Usesethena ikwakho la noma ikami sesibanga lokho, but anyway kumnandi kuyadleka, ku-right nje kuyadleka. Yeah, so nje sikule nto yokusave ukudla because sibalekela le nto yokuthi si-waste ukudla. Sipheka into ezosinela soyi-2 since siwu-2 kwamanje. Sidla kamnandi la, kumnandi. Ngiyabuya, ngiyazi abanye benu sebefisa ukuzwa. Hhayi kumnandi kuphekwe yimina, kumnandi impela. Ya, kumnandi impela.